Sanibingelela ke babukeli bakwaJabulile Jule TV. Unibingelela ngempela ke kusebuyena umuzo kwamthabela khona le mtuba ngoma ixoshwa ngomuzinyo uphuri siphishunyala zophuna nisigodi ngaphansi kwentaba umachoshana bathi uswito obhala uyisamba simali singadalonze zobesha iminje zamsole kushimino zithune izandla ilanga eliphuma ethweni maqedela khanyisela ngokutotwa namuntu omusha ubungayisephethu muhla kaniphile. Sesiphinde sabuya ngempela ke siyithimba la kwaJabulile Jule TV. Siyacela ukuthi akazuzocofa subscribe. Ucofoze usubscribe manje hayi kusasa. Ucofoze i-notification so that onke amavidiyo esuke sikuthulela wona ngempela azokhona ukuthi ngempela aqale kuwena kuqala. Uma ukuthi ubungakajoyini lapha ujoin i-membership lapha eceleni kwa-subscribe, cofoza lapha, cofoza, qhubeka impela uzobona kuvele khona cofoza la kuvele khona nemali ukuze uzokhona ngempela ukuthi usupporte i-channel. Siyazi ukuthi abantu abaningi baveza imone eminingi ehlukahlukene but iqiniso lithi uma sikhuluma ngeJabulile Jule TV sisuke singakhulumi ngayi content, asiwona ama content creator kodwa sisuke sikhuluma ngento eyi-reality. Siyazi ukuthi mhlambe uzothi wena i-content okanye uzothi sketch because wena awekho ama-challenges osuke wabhekana nayo but one day ziyobhekana nawe inkinga uyosidinga siJabulile Jule TV. Angani noma uyojabula noma sifika uthothi ngivele ngiveze nje i-comment yakho ngithi wena uhlezi uthi siyisketch namhlanje usibizile. Angifuni ukukhuluma kakhulu. Namhlanje kunensizwe engivakashele lapha ingiyale kwaMhlabi yalingana. Ya kuthiwa kwaMhlabi yalingana kule genge yale. So kade sidibana nawo lensizwa kunenkinga ke mangaphosisi ngicathi usuphelile 2 months sidibana na iqhumana nami but bingakwazi ukuthi ifinyelele lapha ngenxa yenkinga ke kusho ukuthi ebibhekene nazo but ke namhlanje isikwazile ukuthi isuke ngempela ke le kwaMhlabi lengana yahamba yaze yafika la. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngoba nangu ukhona la eceleni kwami. Ake sibingele lo mfethu uyaphila kodwa? Ngiyaphila qhawe njani? Ngiyaphila mfethu nami. Cha mfethu njengoba sengichazile mina mhlambe nawe awuthathe ababukeli ubachazela sizothi ubani wakwabani. Ngubongani Mathe, ngumabonga ngama nickname, ngusomcebo elinye emgedula kwaMhlabi yalingana. Okay mfethu ngiyacela ayikabi ukhuluma nje uthi nje ukukhuphula ivoice kancane mfethu ukuze mhlambe izokhona ukuthi asithathe lo noma asizwakale kulo. Ubongani emgedula kuphi isibongo bani impontshane? Cha isibongo uMathe. Oh Mathe. Okay. Kwakhuba lo mbi wegcekeni. Kwakhuba lo mbi wegcekeni phela kuthiwa kwamkhuba lo mbi wegcekeni le kwaMhlabi yalingana. Hayi kunjani. Konje uthe kuphi emgedula isigodi indawo kuphi? Isigodi kusemgedula. Idolobho othenga kuleli phela ngakini. Ngwavuma idolobho elikhulu. Oh usuka lapha engwavuma. Bethu sithatha usibeke ngaphandle kokulokhu sishona lena le. Awusithatha usibeke. Ngiyazi sesixhumane nawe isikhathi eside. Kodwa awusithatha usibeke why namhlanje lapha iyiphi lenkinga obhekene nayo? Alright, ngithe mengabe ngizabalazela impumelelo kwase kuba khona ke. Awuyilande nje ekuqaleni mfethu. Ilanda nje ekuqaleni ukuthi kwenzakala kanje ngoba ngicathi mhlawumbe usuyikha phezulu. Mhlawumbe ungasithatha nje siqale phansi ukuthi luqala pho udaba lakho until luze lufike phi. Alright qhawayi ngizwakala. Ngithe mengabe sengizabalazela impumelelo kwase kuba khona abangilisayo ngakithi. Uma bangilisa bangilisa ngalendlela ukuthi wakhona ke abaleki ukhuma abangamasela bafika bantshontsha izimbuzi esigodini sangakithi. Mana ke uma ubuthi ubuza ngizonxolela mfethu ngizolokhu ngumisa nje ngoba ngenza ukuthi yonke into nomuntu obukelayo lapha angasali ahambisane nathi. Umuzabalazela impumelelo ubuzabalaza ngani sifuna lapho wena uyizabalazela kanje impumelelo usuzabalaza uyiqale ngesikhathi esithile noma uqale ngonyaka othile kwaze kwaye isikhathi esithile uzabalaza ngani? Ngizama ukubeka isinkwe etafuleni ngokuthi ngibe umathengathengise izimbuzi. Uma ngumathe qaleni ngifuna lapho ukuthi ngiqale ngesikhathi esithile ngaliphusha kwahamba kwafika lapha ngabhekana ne-challenges efana nale.
Ngiqale boku 2017. Uqala ukudayisa imbuzi. Qhubeka. Ngaqala ngo-2017, ngiqale ngaba usibaya nje ngingathengisi. Wahamba ngabona ukuthi hhayi sengisimamile manje sengusibaya ngokwanele ngase ngiyaqala-ke sengiyathengisa. Ngiqala ukuthengisa kungithatha u-4 years wonke ngingakathengisi ngisaphemba nje ukufuya. Kwase ukuthi-ke mengabe sengibona ukuthi hhayi isibaya manje sesikhulile ngase ngiyaqala ngiyathengisa nami njengabanye nje abafowethu abathengisayo emphakathini. Mhlawumbe omunye nje bethu ukuxolisa ukuphazamisa, omunye uzoyibuza ukuthi uqale ubusebenza enkontrakini ukuhlanganisa imali yokustarta ibhizinisi siyifuna lapho mfethu, ngoba senzela ukuthi umuntu obukelayo lapha ekhaya kungabi bikho imibuzo angeke aphenduleke kuyo. Waqala ngani njengoba uthi uthengisa imbuzi, uqale ngey'mbuzi ey'ngaki uqala usaphemba? Besikhona isibaya ekhaya, bezikhona iy'mbuzi ekhaya noma cha uqale wena uqala ukudayisa iy'mbuzi ekhaya? Noma hhayi besivele sikhona isibaya ekhaya ukuthi phela bekuyimbuzi kababa noma bekuyimbuzi kamama okanye bekuyimbuzi zakithi, bathi ngase ngi-eda-ke nami ngenhloso yokuzama impilo. Ngiqale ngembuzi eyi-1 engangiyithenge kwamina embadleni, ngase ngiyabuya ezinye ngayithenga endaweni yaseMozambique. Ngangihamba noThokozani Dladla ongase ngiwavuma ngenhlanhla eMozambique bebangakahlakaniphi, ezinye zazo sasiyithenga ngo-400. Sase siyayiwelisa-ke ngeveni sayibuyisa ngala kwaMhlaba Yalingana. Ngayithenga zabangaki niyithenga le Mozambique? eMozambique ezithi mina zazu-7 base kuba yi-8 ngikaThokozani Dladla. Afford mhlawumbe uphume ngamuphi unyaka esikoleni kuqala? Ibhizinisi ngangilenza ngivele ngisasesikoleni. Oh, butrana vele usesesikoleni. So uhamba-ke waqala ngazo-ke lezi mbuzi ey'ngaki ezu-7 futhi u7 engiwuthenge eMozambique wase kuba ilo 1 engiwuthenge embadleni kwamina. Sezu-8 zizonke. Okay, qhubeka nakho. Wahamba-ke kwafika la ekuthenini ngi-order ney'khumba zey'nyamazane iy'nsimbi ngizoqopha ngazo imvunulo. Uma ngithengise zona ngithenga imfuyo ngiyibeka ekhaya. Oh, udayisa iy'khumba lezi zey'nsimba, leyo mali leyo uphinde uyithathe noma uyisihlangene uhamba wothenga ngayo imbuzi ubuye nayo. Iy'mbuzi ngiyayithenga kwilokhali yangakithi ngiphinde ngiyithenge nasey'godini ongazi ukuthi zithe ukuba buqamama njengakoMunywani, koMkhayini. So ngikwenza njalo lokho-ke umphakathi uyangibona ngiyayithenga iy'mbuzi koMkhayini, koMunywani. Kwathi mengabe sekuhamba isikhathi wase umphakathi uyangivukela uthi umfana omncane kangaka amandla okwenza lokhu uwathathaphi, hhayi uyilisela uyantshontsha. Kwase kufika la ekuthenini kufika amasela yale kuKhume, kuKhume udlula koMbadleni udlule koMphangane bese ufika kuKhume. Yeza ngala eMgedula ntshontsha iy'mbuzi zakwaMbuyisa. Lapha kwaMbuyisa mana koba nabantshontsha iy'mbuzi zakwaMbuyisa yila masela le kuKhume. Oh, amasela kwesinye isigodi antshontsha iy'mbuzi zangakini, umuzi waMbuyisa ungakini noma ungakuphi? Ungasekhaya kuhlanganisa umhosha siphethwe induna eyodwa. Okay, mayilahleka lezi mbuzi kwase kuthiwa bese ilahleka lezi mbuzi yila mesokukhulunywa ukuthiwa wonke umhlalo wasendaweni akakhulume ngakwaziyo. Kwase kuphakama-ke uJoseph Mini, akusiye kodwa-ke yena owendawo ungase ngwavuma. eMgedula uhlala ngokuthi kunomuntu wesimame akamganile sothi kuganele ngoba phela vele uyindoda yena.
wathi mengabe sukuma ke khuluma wathi hayi nami nginokudibana noMabonga lo mfana omfishane edonsa imbuzi. Wake wadibana nawe noma mhlambe waye Uqinisile impela wadibana nawe. udonsa imbuzi? Yeah. Uma edibana nami ngidonsa imbuzi ebese uyangibuza ukuthi hayi imbuzi ezinhle kangaka uyithengephi ithathaphi? Ngibese ngithi mina hayi ngiyithenge koThube kusemunywani kwaTembe. Ngafika ngathenga khona umthokazi omhlophe onamabala amnyama. Ngase ngiwushiya khona ngadlulela phambili ngayothenga kwaGumede ukhoja iMakhendlasi enye team esemunywani. Uma ngithenga impongo kwaGumede ithi 1.6 wayesethi hayi umkhaya kodwa ngizokuphulela u100 ngase ngiyithatha ke ngo-1.5 ephaketheni ngase ngisele no-1.2 ngathi Gumede ngizocela ukuba sihambe nawe siye esitolo sofika ngiqedele le mali yakhe esele ngakumina. Safika ke esitolo ngakhipha imali engango-300 ngamnikeza le sala eyadisele ngase ngihamba nempongo yami naye wajika waya ekhaya. Ngadlula ngathatha lenye imbuzi koThube kusho ukuthi-ke manje sezimbili engiyidonsayo. Ngidibane naye umyeni, mengidibana naye lo Joseph Myeni yilapho angibuza khona ukuthi hawu imbuzi ezinhle kangaka uyithathaphi? Ngibese ngithi hayi ngiyithenge koThube lena, ngiyithenge kwaGumede lena. Ngathi hayi zinhle, hayi ufuna nami bongitholela. Ngithi hayi ngoba ngisebenza ngazo inkinga ayikho, uyongithinta mengabe usuright ephaketheni. Hayi eqhubeka emasimini nami ngiqhubeke ngikhaya. Yilapho-ke yasangixaka khona masathi embizweni udibane nami ngo4:30 kuyoshaya u5:30 kusho ukuthi isikhathi asishoyo kakusizo. Mana-ke mfethu lento uyongixolela. Ngifuna ukuthi uyilande kahle lento njengoba ungilandisa yona behind singabikho phambi kwekhamera. Nanokuthi omunye umbuzo enginawo usekuthenini ukuthi lokho kwezimbuzi zakwambuyiso kuthiwa zantshontshwa. Wena ukuthole kanjani ukuthi zantshontshwa abafana laba othe abakwesinye isigodi? Wena wakuthola kanjani lo? Vele emphakathini sebavele bahleli embizweni balinde bona laba bakukhuma ukuthi mabeze bazohlawula, kufanele beze nenhlawulo. Bagcina bangafikile laba kukhuma balokhe babadrayisa bangafiki. Yilapho-ke esokungena khona mina-ke ngokuthi umyeni eveze lami igama laphayana embizweni. Mana-ke ngixolela mfethu ngizolokhu ngumisa ngifisa lento ukungilandisa yona njengoba ungilandisa yona behind scenes noma singakaqali ukushutha ubhuti. Ngifuna uyithathe lento le lapha ekuthenini until kuze kufike embizweni ngoba ungilandisa ukuthi kwakufanele kubizwe uthe kwakufanele kubizwe ikomiti before kubizwe imbizo, kwangafanele vele kusuke kubizwe umphakathi. So ngifisa ukuthi uyilandelanise kahle ngezigaba because uyabona musu ixoxa kanje mhlambe nomuntu obukayo lapha uzogcina engasa understand kahle. Uhambe kanjani kwaze kwenzakaleni until kuze kufike ekutheni nibizwa kwimbizo? Kwimbizo hayi ukuthi ngangivele ukuthi siyabizwa ukuthi umuntu wayesephawula ngento akayibona. Kuqalephi kwekuthenini ukuze nifike kwimbizo? Before kufikwe kwimbizo kuqalephi ukuze kufike kwimbizo? Ngalesa sikhathi kukhulunywa bengekho mina embizweni. Ubani obiza imbizo? Induna? Ubani? Yonke leyo nto mfethu ngizothi sihambisane naso kahle isitori. Imbizo yayibizwe induna ngokuthi labayana kufanele beze nenhlawulo. Okay. Kodwa ke mina ngaleso sikhathi bengekho embizweni.
labasekhaya futhi bebangekho embizweni. Nakho-ke sesihambisana kahle-ke manje sengiyakuzwa-ke manje. Uma ngingekho embizweni lona seveza igama lami lapha embizweni bethi omama akufanele mengabe uvela igama lomuntu livele libhobozwe la embizweni, fanele kuqala isigungu silandelele lowo muntu. Nakho uyabona-ke manje ususiza nayo kahle-ke manje. Bathi-ke laba ngoba sekuvele igama lami lavela embizweni mangibizwe mina ngizwe la embizweni. Wase kuthunyelwa-ke iphoyisa lenduna ukuthi mali ekhaya libophe mina nogogo. Uma ngabe selibopha mina nogogo basho-ke ukuthi ngesabatha, kusho ukuthi ngesabatha kusuke kuwumgqibelo fanele siyekhona embizweni. Uma Mana-ke lobu usuboshwa sekutholakele nontu necala noma kuvele kwasuka nje kwathuwa nje fanele uboshwe. Sekuhlalile wena phansi lathethwa icala kwathathwa isinqumo sokuthi icala uwena necala sekufanele uboshwe noma kuvele kwasuka nje kwanqanyulelwa kwathi kufanele uboshwe. Ekhaya ikhaya edelelekile imina ngedwa umfana vele benza noma ngabe yini. Base bangiqindezela vele ngumuntu ongathandeki kodwa futhi angisiyo umuntu onodlame, ngumuntu ongaphoqi umuntu, ngumuntu ongaphoqi umuntu. Bavele bathi-ke hayi makuboshwe mina nogogo siyekhona ngaphandle kokuthethwa kwecala. Ngaphandle kokuthethwa kwecala futhi angazi nanokuthi ngiboshwelani. Uma ngabe kuyoboshwa umuntu ngisho iphoyisa lifika life lithi hayi siyakubopha ngezizathu esithize ngena la evinini, mina ngivesane nje kwathiwa hayi hamba lapha wena. Ngokuba sengizwe lokuboshwa mina ngibe sengicela umalume wami ulwazi ukuthi makangiphelezele. Uma engiphelezela laphana embizweni sechazile kumyeni ukuthi ungibone ngihamba nembuzi kanjani. Kuthiwa untshontshe imbuzi. Kuthiwa mangichaze ngalezi imbuzi engihamba nazo ngo4:30 kushaya ngo5:30. Wawuke wabonakala wena uhamba nazo ngempela imbuzi ngo4:30 noma kuya ku5:30 noma bawusukelwa? Isikhathi asishoyo umyeni ngakusizwe zona imbuzi wadibana nami ngihamba nazo. Kodwa kwangabo bani ikhathi? Isikhathi nami la engivela khona njengoba ngishilo ukuthi lesikhathi induna ingiphakamisa ithi angichaze ukuthi lokho akushoyo umyeni kuyikhona yini. Mase ngiphakama ukuthi hayi umyeni wadibana nami ngidonsa umthwazi omhlophe onamabala amnyama usho wona, impongo eyumshivu emdaka la ishoyo uqinisile. Kodwa into engazange ayinothisa indaba yesikhathi. Yayisithi induna suka wena umphikisa kanjani esikhathini ungasinakanga isikhathi. Ngithi hayi cha nduna phela ngangingantshontshile mina ngangibuka uyothenga. Nami kuze ngibone isikhathi ukuthi kwakusikhathini yilapho esengibuyela khona ekhaya ngithatha islip esisho ukuthi ngifike ngakhipha imali esitolo sendiya ngesikhathi esithize kwaku9 kuna 7 minutes. 9 wasekuseni u9 wasekuseni. Okay, wakhipha imali kupho uyikhipha apha ebank noma uyikhipha esitolo emunyani kaMseshi? Kwakuyimali yani le wayikhipha? Kwakuyimali phela engiqedelela ukukhokhela imbuzi kubani kuGumede. Okay. Shuthi wakhipha imali ngabo 9 basekuseni wawusukhokhela futhi fast ukhokhela le qedela ukhokhela imbuzi. Shuthi lo muntu uma ucabanga wena ngokuhlawumbekisa kwakho noma ungasikhulu umkhumbula isikhathi ucabanga ukuthi kwangobani kanti? Ngihlangana naye phela ngoba kwakuyi distance ngisuka esitolo ngiyohlangana naye ngasemasimini ngase-Highland. Kwakushaya 10 to 11 emini. Emini yasekuseni singasho kanjalo. Okay. Manje induna ithi kufanele uboshwe ngoba nakho isikhathi awusasikhumbuli. Umphikisa kanjani lo osishoyo isikhathi yena noma phela ke mangibuka yena ukhombe ubani ukhombe u4 to 5 ekuseni wena uthi kwakungabo 11. Wagcine wena wayi mhlambe mungaveza wena wagcina ungakuvezanga ukuthi hayi imbuzi ngayithatha kwakuzi ikhathi zasekuseni noma kwakuyimini yasekuseni because 11
noma u-10 11 mina yasekuseni leyo. Kahle kahle eqhawe ayikho into ongayikhuluma kahle nomuntu ongakuzwile noma ngathi uqinisile yena ufuna ukuthi igqibe leli qiniso lakho, ngoba ngathi mina abantu engithenga kubona abaphila bonke bangeza labazoba ngufakazi. Kusho ukuthi wawuveza inika abantu oda kubona. Base bathi ngiyathanda ukuzenza msulwa mina. Yayisithi-ke yona induna umuntu olahlekelwa emphakathini makaqonde kimi, nawo umgudu abafanele bahambe ngawo. Amazwi enduna lawo yayisikuveza ukuthi ekhaya mangingadliwa amagazi abantu vele uyakuphasisa lokuthi mina ngiyisela, kodwa ayikho impahla yomuntu eke yaficwa ekhaya esibayeni. Bebaphuma abantu bebahambe bacinga bafike ekhaya bangayifici impahla yabo, ngibakhulule ngithi hambani esibayeni nakho la ngiyibophe khona. Uma ngabe imbuzi ngiyibophile ngasekhaya, isekela lenduna okuyizikhali isekela lenduna uhlezi ayibona dele imbuzi mengabe ngiyithengile. Uma ngabe kunembuzi esuka irong, yena njengesekela lenduna usuka angafuni ngani ngaleso sikhathi ukuthi hayi nangu lo mfana kunempahla erong lana engiyibona kuyena, ngoba laba babathumela ukuthi abeze bazobheka imbuzi. Wafika umkhulu, ngixolisa ukuthi ngibize ngegama, umkhulu uSkhindi wafika wazobheka wangayifica imbuzi. Uma wathobile wayisuka embadleni wangayifica futhi naye, zazikhona ngiyithengile. Bafika bazocinga imbuzi balahlekelwe izimbuzi vele. Kodwa futhi bangayithola. Mhlawumbe ungathini mfethu lento le omunye angayibuka ngey'ndlela ey'ningi ayihlukahlukene. Mhlawumbe omunye uzothi obukelayo, ngenza isibonelo, mhlawumbe omunye uzothi obukelayo hhayi lo bhuti lo uyayintshontsha imbuzi ahambe ayoyishintshisa somewhere mese buyise ezinye imbuzi. Mhlawumbe ongabeka kanjalo mhlawumbe ungamphendula uthini? Angisho ukuthi uyakwenza, kodwa ngisho mhlawumbe umunye umbono mhlawumbe ongavezwa abantu angayiveza into efana naleyo. Hayi kuyezwakala ngendlela osuke ngayo. Imbuzi ngisuke ngiyithenge eduze ebantwini osukwazi ukuthi banokufakazi. Mana-ke lokhu uyakuvezani kuyo induna ukuthi wena lezi imbuzi oyidayisayo uyithenge lapha, wayithenga lapha, wayithenga lapha, ubatshela lokho ubufakazi abancawe mhlawumbe lokho kubufakazi obuqanda ikhanda, yabo. Mhlawumbe uma ukuthi uyakuveza lokho phambi kwayinduna noma isekela lenduna, futhi uma ukuveza bathini? Uyakuveza kuqala, uma ukuveza bathini bona? Induna ayilifuni izwi liphuma kimi, ngoba wathi umalumlwazi mengabe efuna ukuthi ethi mangidedele ngikhulume engikwaziyo, base baphakama besigodi bafuna ukumshaya umalumlwazi bathi uPhawula ungwakuphi yena. Umalumlwazi wasembadlini usebukhosini bakaMathenjwa naye, lo ukhulumayo yena uJoseph Mini usebukhosini baseNgwavuma kwaMngumezulu, akusiyo wendawo, akuvumelekile ukube ngabe uyakhuluma naye. Bani uyabo ukuthi kwa induna ilwa nami vele against mina, against wena yonke into yisho. Induna yayisibuza ukuthi ama-permit ngiwenza ngiphi mengabe ngithenge imbuzi. Ngase ngithi mina imbuzi mengiyithenge kwi-local i-permit angiyenzi. I-permit vele uyenza mengabe imbuzi izophuma kwi-home gate okanye kwi-border gate, yayenza i-permit. Ukuthi imbuzi ngithenge ngale kamakhelwane sihlukaniswa intaba, sengenza i-permit lapho ngase ngitshela induna ukuthi i-permit angiyenzi uma imbuzi ngithenge kwi-local. Mana-ke laba ngoba edabeni lakho ngithola ukuthi imbuzi uyithenga kwi-local. Laba abelokhali bona the time kubizwa umhlangano kubizwa isigungu yonke leyo nto leyo basuke bekhona yini? Uma besuke bekhona bathini? Emphakathini abaningi balazi iqiniso ukuthi ngiphila kanjani.
induna ekhulumayo kuphela, ozophawula emphakathini, kuphawula lo abamazi ukuthi vele ngeke akhulume kahle ngami, uzothi uma ekhuluma vele ekhulume kabi, usuke anenkinga nami. Njengalo owakhuluma nje wakuphawula laba abavela banenkinga nami. Umuntu nje open nje anganankinga engingithenge kuyena wayengafunakala ukuthi ikhulume. Njengomkhunxumalo wayekhona imbuzi ngayithenga kumfana wakhe. Wayizamfana wakhe noma ezakhe? Izomfana wakhe kodwa ngayithenga. Uma ngithenga imbuzi kufanele kube nomuntu omdala, uba khona umuntu omdala. Wakazama yena ukuphawula umkhulunqumalo noma yena umfana wakhe lowo wazama ukuphawula nakho wena sewubhekene nenduna noma usewubhekene necala emphakathini? Cha, akaphawulanga. Wazama khona ukuphawula, mhlambe bamthulisa noma bamkhombanga into efana naleyo, bamnika ithuba noma akaqalanga ngisho ukuqala nje ukufuna ukuphawula? Into ayenza ngoba ebona ukuthi ngiyaqindezela, wavele wasukuma wayohlala nje kanje. Wase kuthi umakano no okumamavundla kwakhe ngathenga iy'mbuzi zaba yimbili, naye wayekhona, azange futhi waphawuliswa. Ngangikuvezile ukuthi engibathengiselayo futhi ingxenye yabo bakhona, bangaba futhi nabo ufakazi. Kamelusi wayekhona, akazange bamthengisele umfana wakhe imbuzi, akazange wafuna ukuthi iphawuliswe. Why bonke bengafuni ukuphawula ekubeni imbuzi uyithenga kubona? Kuyovela phela iqiniso ukuthi kahle kangisidisela, fanele kubonakale. Bona bathini? Ibona bathi abafuna ukuphawula noma ibona bacindezelwayo ekutheni bengaphawuli? Ithuba kwakuyithuba lenduna. Induna ehamba phambili kuyiyona engiqindezelayo. Mana ke the time kubhizi bephawula abantu, kuphawula abantu aba-against wena, bayazama labo ukusukuma befuna ukuphawula, induna ibacindezele ithi abangaphawuli noma kwenzakalani? Owaphawula kwaba ubaba kaZamo. uZamo umithiswa ingane kamamkhulu uDoctor. Kusho ukuthi ke ekhaya kubo vele abangithandi mina, abangizwile ukuthi abazwile ngiqale lenziwa ingane kamamkhulu. Wase kuphawula ubaba kaZamo wathi uzothini mengabe uzofika emzini womuntu esibani somuntu bakuthengisela imbuzi kanti intshontshiwe kwami base bakuthengisela. Ngase ngithi ke mina ngizosho phela ukuthi imbuzi ngiyithenge kaMseleko, ngiyithenge kaKhanyeza, esibani sakaKhanyeza, ngizochaza njengoba ngichaza zonke ukuthi ngiyithenge iphi. Yena yedwa waphawula. Kwase kuphawula ubaba kaNkosangithanda uMathenjwa, wathi ke ukube ngiyashaywa mina kube ikubiza ikhathi uqhamuka izingwenya zingigwinye engazi ukuthi ngishona. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kusho ukuthi bengizoshaya ubulawa mesiyophosa emfuleni. Bonke njalo labantu labo othenga kubona okungama oyi-customer labo noma order kubona abasho lutho okukhulunywa yonke le nto lemhlanganweni, bakhona nabo? Yes, bakhona. Abaphawuli lutho, bacindezela? Bayazi phela ukuthi mokuphawula labantu iqiniso liyavela. Kufanele mina ngigqokise ijazi lize lingifithe, lize lingifanele. Manje-ke mfethu, kodwa kukhona umbuzo wami mina engifuna ukuphenduleka kuwo ngoba ngenzela ukuthi kube clear. Abasifuni ukuphakama bephawule noma bayaphakama ithi induna bayithule, okanye labantu aba-against wena bethi bona abathule labantu othenga kubo noma kwenzakalani lapho? Ubaba uMathuliso kuMbhamali owaphawula order kuyena. Wathi mengabe uba uMbhamali uMathulisa ephawula
naye futhi phawula kumbhamali ukuthi wena njengomdayisi ama-pomade uwenzaphi. Ila sengiveza khona ukuthi i-pomade ngenza injinjikazi. Base bethi hhayi vele uyisigebengu yini i-pomade ungayenzi endaweni yangakini uyoyenza enjinjikazi. Injinjikazi kuphi kwesinye isigodi? Kwesinye isigodi. Ngiyabona. Kusho ukuthi ubukhosi bakaMngomezulu lobo. Lase lithi-ke lami i-pomade ngifunile ukuyenza lana nginika uthisha ukhoza iy'mbuzi eziwu-16 enginikeza imonto igalofu. Osuke walele esigabeni sokuthenga imoto-ke lapho. Umabhalane owenza i-pomade wayesethi i-pomade iney'nsuku eyenziwa ngayo. Kwakuyi-Friday lapho kuLwesihlanu fanele iy'mbuzi zami. Bayesebethi-ke wayeseyinqaba ukungenzela i-pomade. Wafika ngokuthi sigxivisa sihlali kuye sisembadleni kumkhulu uTembe. Bagcine vele angafunile ukungenzela i-pomade. Sasesihamba-ke noMalumphiwe udrayiva wemonto ivini esasihambisa ngale iy'mbuzi. Sishone sebhambanani i-pomade sadlula sayenza kuphi enjinjikazi kumkhulu uMgwazeni Mthombeni. Sayenza lapho i-pomade sasishone sebhambanani. Mana-ke niyenza i-pomade isengabobani iy'khathi? I-pomade angisakhumbuli. Since kwakungoLwesihlanu kwase kuyikhathi zasekuseni noma kwakuyikhathi zantambama? Kwakuyikhathi zasekuseni uthisha ukhoza ngenanga esikoleni ngaloo dini. Okay. So wanagcina niyitholile-ke i-pomade namnikeza lezo mbuzi eziwu-16 nahamba nazo inkomo. Njalo naye imoto mani igalofu. Kwase kuthi-ke uma ngabe umakhuzwayo ungwala eStenga. Uma ezothenga iy'mbuzi singena door to door ngimkhombisa ukuthi hayi bayathengisa lana i-pomade siyenze khona injinjikazi. Vele sasiyithenga injinjikazi. Uma kukuthi mhlampeni kukhona noma eziwu-5 noma ezingaka azoyithatha kimi uzovela ayifake zonke kule pomade esiyithatha enjinjikazi. Ayusuyahamba ney'mbuzi. Ngeke elodana ehlusa iy'mbuzi ngimbuzi ukuthi le ngiyithenge kwaTembe, lena ngiyithenge kwaMkhwanazi, lena ngiyithenge kwaMntungu yabo. Vele zonke ayifake. Nisuke niyithenga phike manje usuyangilahla ngempela nisuke niyithenga eStenga noma? No, suke siyithenga enjinjikazi. Uyasuka yena la eStenga le kwaMhlaba yalingani. Ngakini. Ngakithi afike ngihambe naye singene lothu domuzi nomuzi siyithenga yabo. I-pomade sibe sesiyenza khona enjinjikazi la siqala ukuthenga khona. Into kanjalo. Mana-ke mfethu isikebhe isikebhe esikhona niqala ngakini ngoba phela emakhaya ngiyakhumbula ngakithi nje khona into okuthiwa isikebhe sishaya abantu. Labantu akazeni wena induna izithi kunikele esikebheni futhi isikebhe akaze mhlambe sikushaya into ethi ayifane nale. Hayi isikebhe asikaze singishaya kodwa amaforum ngakithi akhona. Nanokuthi into ebhakwayo ekhandwayo ayifani nento eyiqiniso. Abakhuluma ematshwaleni bathi balinde ukuthi bathole ubufakazi ukuthi mhlampeni ngigange lapha ngibe sengiyashaya. Into eyenza ukuthi bangakwazi ukungishaya. Angaze ngafica esibayeni somuntu, angaze ngathola nempahla yomuntu ngibe sengiyashaya. Wena mucabanga why bakuzonda ngokucabanga kwakho? Why bakuzonda? Why impahla zabo noma ngizothi imfuyo yabo beyikhomba kuwe noma ucabanga ukuthi umona? Ucabanga ukuthi yini kahle? Alright, ukuthi mina angifani nabafana basendaweni. Kunabafana abathola imali engaphezulu kwami, bathatha imali bayise emabhiyeni. Mina-ke angithathi imali ngiyise emabhiyeni, ngithatha imali ngenze into enengqondo. Abafana bendawo noma abantu bendawo bayangazi ukuthi ngumuntu okanjani. Ngikhumbula ngolunye usuku nje i-team yangasekhaya i-Highland iyikhulu zayixabene ingekho imali ukuthi bangajoyina. Ngase beza kumina ngoba bangazi ukuthi imali ngiyayiphatha. Ngaseza kumina baboleka imali bajoyina base badlala bawina ijezi. Liphuma nje linombala obuvu nomhlophe.
ngegama lami base kulungile base baphinde bayibuyisa imali back. Yingoba bazi ukuthi mina ngihlezi ngenza into eqondile. Abacishe babe untanga kimi bangazi ukuthi ngiphila kanjani. Umona obese uyavuka ngeme bakhuluma bathi nginokubonakala ngihamba ebusuku kusho ukuthi vele ngiyagana. Uma ngihamba ebusuku ngisuke ngiya kwaMkhwamubi kuThusa. Lo bhuti lo umculo odume ngegama likaNtuzi zebhasi. Ngisuke ngiye kubo vele sijwayelene siyaphila kufana ukuthi kusekhaya engikhona khona ngoba ngisho kubo ngiyalala. Ngisho noma kwenza umsebenzi ngingilale ngisho khona naye futhi ngokunjalo ekhaya kufana ukuthi kukubo. Yabo. Hayi ukuthi ngisuke ngiyemkhayeni ngokuganga. Yabo. Uma ke bekhuluma kusho ukuthi kube khona komunye umfana okuveza ukuthi hayi bo. Uma bonga uma ukuthi uyemkhayeni uwodwa umuza suka suka kuThusa. And futhi kwanaye umngani wami uThusi mengabe eshoda ngemali ukuthi mhlawumbe ebuyele esilungwini. Uyathi hey bafu thatha na umthokazi ngizama imali ukubuyela emuva engithengisele ngithatha imbuzi ngibe ekhaya. Usofuna ukubuyela emumva athi thatha imbuzi wenze njani? Mengabe phela mhlawumbe imali ukuthi ebuyele emuva esilungwini yabo angasena uyi-security eMpumalanga. Uzothi hayi bafo ngikuthengisela nawo umthokazi. Hayi sengiyakuzwa. Ngibe sengiyawuthenga Seshasha imali yena usebuyele emumva ke sekulula kuyena. Ngiyakuzwa. But ke mina into engingayisho ngiyazi ukuthi le video lena babukeli bakwaJabulile Jule ngiyazi ukuthi siyabuka koMangozi, ngiyazi siyabuka kumhlaba yalingana nje wonke. Mawukuthi ubhuti uyamazi and labantu akhuluma ngabo uyabazi abatshengise ivideo mhlambe nabo bazoza bezoyichazela because siyazi umfethu uselichazile isayidi lakhe siyalizwa kodwa sikwazi ukujaja because asikwazi ukujaja singawatholile amasayidi amabili. Ukhumbule ukuthi iJabulile Jule TV izimele ayithathi ihlangothi, izimele nje kelekeqe. So siyacela ukuthi uma ukuthi ngempela lokho akushoyo ubhuti uqinisile naye induni yamcindezela umphakathi uyamcindizela yonke lento yenziwa kuyena nalento ayichazayo yenziwa ngenzondo, hayi ukuthi yenziwa ngokweqiniso kodwa bayenza ngoba bezondana. Ngicabanga ukuthi kuyiphutha elikhulu kakhulu nento okufanele ilungiseke. Ngicabanga ukuthi futhi mawukuthi ngempela induna musuku induna awuhlukene njengomzali einganeni zakho awuyithethise enye ingane ungakatholi ukuthi iphutha kahle likuphi. Awutholi isayide elilodwa kufanele ngempela uthole amasayide omabili uthi uqala uyiblame uthi uqala uyishaya uma ukuthi ingane yakho ngempela ubusu neshow ukuthi ngempela nango wrong. Uma ukuthi ngempela umfethu lokho akushoyo kuyiqiniso futhi induna le yangakubo bakwenye induna angakini ukhumalo. Uma ukuthi umkhumalo umntungu hey mboka kablong Victorizer ngiyazi ayo ukhumalo. Uma ukuthi nayo ngempela ke induna ubaba ukhumalo uyakwenza ngempela ngicabanga ukuthi kuyiphutha elikhulu. Uma ukuthi bonke labantu ababalayo umfethu nalabo bamcindezelayo uthe ubani iphoyisa isekela lenduna. Why wena ucabanga ukuthi abakufuni? Qalaphi inzondo? Inzondo iqala ekuthenini bakhuluma ke labaphuza khona nesisitolo ukuthi angazi ngasebenza umlungu kodwa ngibonakala ngumuntu usibali ofuyile. Umona uqubuke ngokuthi ngithengele la galofu kuThisha Ukhozi. Abanye iqiniso abalazi babe sebaveza ukuthi hawu ngoba lo muntu uThisha Ukhozi ungwase empangeni kodwa ula eBhambanana enye indawo ahlala kuyona. Umuntu oseduze indaba ningayi kuye. And futhi ngase ngibakhulula ukuthi obona ngazi ukuthi impahla yakhe ikhona singaya lapha eBhambanana. Yabo.
Ilapho mengabe mina ngiveza ubumina kuthiwa ngithanda ukuzenza msulwa. Yabo. Uma uveza amaqiniso ngezinto abakusola ngazo kuthiwa uzenza msulwa. And imbuzi ke ifike Basuke sebebona nabo ukuthi ngempela yonke lento abakusola ngayo ayikho. Mase bethi ayisho ukuthi uzenza msulwa. Ngasho ukuthi vele bangabantu iqiniso abalaziyo ngoba ngisho ukusebenza kwami indlela engiyiphilisa ngayo mina baningi abantu abangafika bathi lo mfana thina simaza kanje. Ogamede bangafika bakutshele bathi thina le ndoda siyaziphatha izikhumba zenyamazana nga-30. Usungakhalculate ke nawe Mr ukuthi ikhumba eziwu-30 times 300 imalini leyo. Isikhumba sisodwa sibiza malini? Siba u-300 mengabe nixoxisene. Shuthi mangingaxoxisonanga kuyenza sibe u-350. Kwezinye indawo kuyenza sibe u-400. So kushiyana xoxisana kwenu. Baningi ogamede bangavela bathi thina lo mfethu simaze njena, oPhakamani bangavela. Yo kushuthi ngamanye amazwi oTembe eNdumba bangavela, oMadonsela obamadonsela eNdumo bangavela. Baningi nje baningi. wena usukuyithatha kuphi ikhumba lezi? Ngumuntu nami uhambe eyiqoqa kuManyiseni, kuKhlehleni, kuMabundweni ngale Uyithaya ngakhona. Okay. Ngiyakuzwa mfethu sesizogoqa manje. So sekwenzeke yonke lento ihambe yabohla noma namanje sesematheni lento udaba lakho kutshentshe wena fanele ushawe wena uyaganga awusicacisele lapha. Nanokuthi ubulungiso obufisa ukuthi kubenzakale kuwena ibuphi? Udaba likaPheli lisemathini bathi baphathanga kahle lokuthi ngingashaywa ngaleso sikhathi embizweni. Ukube ngiyashaya kunale genge le esuke eGoli emakhaya. Uyazi igenge esuke eGoli emakhaya ukuthi iphatha ngaluphi, iphatha ngayiphi indlela. Abanye base baqholoshena ngebhamu, so baba nokusihlukumeza. So vele udaba lusemathini ukuthi kube ngiyashaywa. Uma udaba lami ngilireport epolice station, balokho bangehlisa benginyusa. Ngifike epolice station udaba vele ngareport epolice station, so ngi-right mengiye epolice station kodwa bangikhombe kwandaba zabantu bangikhombe kuphi epolice station ngakithi eNdumba. Mana kusuka ureporta luphi wena udaba epolice station? Ngisuke ngireporta ukwehliswa isithunzi ukuhlambalazeka. Ukuthi izipho wena igameko ezimbi ke siziza kuvelela ke since kwenzeka yonke lento eyenzakalayo. Alright, ngithembe ukuhlukumezeka ngisakwazi ukuhamba, ngisakwazi ukukhuleka, noma ngipake imoto endaweni thizeni ngifice segwazwa amathayi khona esigodini sangakini. Ngasho ukuthi isigodi sangakithi ngoba kusuke kusemunywane bayakwazi. Bayangazi. Kukhona le oke wakhuluma ngayo behind scene wathi usuke waqekezelwa yonke leyo nto leyo. Alright, ngiyaqekezelwa ekhaya ngireport udaba lami. Isela lenduna lithi okay ngoba ngishiye lona ngayo ureportela induna lizobona ukuthi udaba lami lizokhulunywa ubani bangalatheni. Ngathenga ke amadada ngifuna ukuthi ngibhizinise ngawo, ngithengisela ama-China because ama-China ayithanda inyama amadada. Ngumuntu ongasebenzi ngiyiphilisa ngemfuyo vele. Aselahleka isela lenduna la seli-celebrate ngalokho. Nokulahlelwa i-celebrate ukuthi wena ulahlekelwa amadada. Ukuthi ngiyalahlekelwa. Kodwa isekela lenduna. Kunjani impela. Ngathenga alright ngazi noma ngilahlelwa yimbuzi. Ngiyezwa kwelinye isathu uthi yena uyacelebrate kulokho. Ngilahlelwa nje yimbuzi ezinkulu, ngilahlekelwe iswe sasencane noma nga-10 noma nga-6 imbuzi yangilahlekelwa, noma ngilahlelwe nangamazinyane futhi. Kulokho nje amazinyane bawu-15 walahleka wonke lo-8 wasala 6.
benza njani? Bakhona nabakhonjwayo eceleni noma lokhu kukhonjwe wena muhambe uye enduneni yobika udaba unesekela lenduna bonke labantu benza kanjani since lezi gameke ivelela abanye zikhonjwa ukuthi wena uNtshontshayo wena mulahlekelwa bona bathini? Bathini nje bathatha ziphi inqumo okanye basola bani noma baloku bekhomba ukuthi wena uphila ngamagazi abantu angithi uthe basho njalo? Ukhona omunye omakhelwane wake wakuveza lokuthi indaba lo mfana omfishane elahlekelwe impahla udaba lakhe engathembi naye wakukhulunyiswa ubuhlungu ukuthi exabene nomunye wabo abasesikungweni noma wenduna wangabaza ke wangazwakala ukuthi uthini. Vele impilo ebangiphilisa yona ibuhlungu kakhulu ngoba ngithenge namagarikhuni ngakhipha 1.5 ngathi ngaba u3 bashaba wabulala baphonsa emfuleni. Ushaya abantu bazweni noma abantu ongabazi wafice seshayiwe? Umakhelwane shaya baphonsa emfuleni. Wahamba ulibika udaba enduneni? Ngasale sengenzeka nje ngatshela lona isekela lenduna lathini? Akukho nje ngakhuluma ngithi wakusho angimzwanga nami uthi wathini. Wavela wathula? Ayikho into ephathekayo nje engayikhuluma kulokho ukuthi ngamuzwa nje ukuthi wathini. Wathi nje vele abantu banjalo yabo. Kwaphela lapho? Kwaphela lapho. Hayi kulungile asigoqa. Esiyagoqa njengamanje. Babukele bajabula uJule TV sesiyagoqa njengamanje. Siyagoqa sesilizwile udaba lamfowethu uselibekile. Thina akasithatha ihlangothi kodwa ecauthi singakuphawula. Asikakalitholi uhlangothi lalabantu akhuluma ngabo sezwe yena kuphela. Labantu akhuluma ngabo asikakabezwa bona ukuthi bathini. Nabo siyafisa ukuthi sizwe istory sabo noma iside labo ukuthi bona bathini. Nikhumbuleke umfowethu lo ola usuka le kwamhlaba yalingana Manguza ngithi usho njalo. Thekuphi? Engwavuma. So usuke ngwavuma. Asikakabi right nathi ezintweni eziningi. That's why ngithi siyacela ukuthi abantu abacofoze subscribe bejoin i-membership besupport endlela lapha membership ucofa lapho uqhubeka uyabona ukuthi cofoze lapho lokhu uqhubekile uzobona khona kuzovela lapho for ukusupport i-channel. So asikabi nawo ke nathi amandla ukufinyelela ezindaweni eziningi sibased kakhulu ke la eThekwini. Ijabula uJule TV ayithatha ihlangothi izimele kelekeqi. Sesimzwile umfowethu but siyafisa ukuthi nabo labakhuluma ngabo sithola iside labo siza ukuthi ikhona kuphi. Mawukuthi inkodwa ngempela lokho akusho konke uqinisile. Uma kuukuthi konke lokho akushoyo uqinisile. Yebo shuthi banephutha labantu akhuluma ngabo. But ke njengamanje kwanamhlanje asiligoqa udaba. Silishiyele olunye usuku ukuthi labantu akhuluma ngabo uyabazi awubatshengise nabo ivideo mhlambe bazobona ukuthi bona bacabanga ukuthi kufanele kwenziwe njani, bacabanga ukuthi bona bangaphawula uhlangothi labo luzothini. Mina njengesamba sikazwelonke umfana wasemTuba ophethwe induna ubaba uXaba abaningi bayamazi. Sengiyagoqa umfana kaMthabela ozalwa uMamdletshe ePapayeni.